yovakala ngikhona ke kuyovakala bonkhona lena ke Ngomkhuleko bona thokozakani ngilapha ngicela bangcwele bongalapha ongabe ngifakaza emfakazelo khona uJesu ke Mbukela omuhle ngiyabingelela ekhona ekhaya nemendela omkhulu ka YouTube channel okhuluma ko Dlamini Mthandazi epetitive. Mbukela khona ekhaya ngilapha esigodlweni namhlanje ngipheze zonke iwasho oyifunako sihlanganisiwe. Mbukela khona ekhaya izo lezi mbukela khona ekhaya konke kukhona lapha Block Smith amanzi Blue Kia Lady of Sussex Red Card sebenza isithunywa ngenke yesilonda makhandlela khona ibhodlela imali khona nemuthi wemali nawo khona futhi nawo newesicitho nevundlela khona mbukelo khona ekhaya lapha lesikolo sami mbukelo khona ekhaya ngithi ubona ufanele sizakala fika lapha ekhaya ngiphethe kana indodana enamandla bathi ngisusa intaba sintaba ngilo nambukelo khona ekhaya yonke into ephambi kwakhe embe ayisusa ashiye kuthula ashiye inhlanhla yonke into ayenze ibe up to date yonke into ayenze ibe sendleleni ephile yonke into ibe sempumelelweni mbukelo khona ekhaya la khaya siyasiza kakhulu ngikhulekisa egameni likaJesu ngokonke engikwenzako noma beyini but ngamele ngicale khona ngamele ngigcile khona kula egameni likaJesu umuntu ngwele mona abantu moya amakhosi ukulaphatha umbukelo khona ekhaya okwenza mkhosabeka ufuna kwazi inkinga zakhe ufuna uhlambululeka ufuna ukukhululeka inkingeni uNkulunkulu amandla mkhulu emongcwele umphilise egameni likaJesu Jehova amandla Nkosi amakhosi uNkulunkulu ozulwini ngiyakuncenga Nkosi amakhosi bezomhlaba uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ongcwele ngicela ukuphila Jehova amandla mkhosabeka uNkulunkulu amandla Nkosi amakhosi ngiyacela kuwe simanje sezulwini ngithi kuwe uNkulunkulu amandla bese ukukhanya Nkosi amakhosi bese yambusisa umbukelo khona ekhanda lezomhlaba umpha amandla ekuphila umvikele Jehova amandla Nkosi amakhosi ngiyakuthemba ngongcwele busuku nemini ukumbukelo khona ekhaya njengamanje uyawuphila bese uyaphiliswa uNkulunkulu aphakade ndangalilahla ithemba usendlini njengamanje akadli lutho akanalutho uyahlukunyezwa hlukumezeka esibhedlela kusemakhosi akhona ikubeleka usejele uNkulunkulu aphakade ufuna umsebenzi uliyana bamqashi babukusanga abantu uNkulunkulu aphakade mphakamise naye afane abantu bonke ngikhwela ingozi yemoto ngiyazivala ingozi zemoto yonke imizi ehlukuphekayo imizi eseyinkingeni ngiyikhuleka ngithi uNkulunkulu aphakade namsuso wentaba Jehova namandla mabakuseke bonke abantu abangibukela Nkosi amakhosi bese baba nethemba bese bakhole bese bayiseba lamandla enginawo ekukhulekela abantu baphile egameni likaJesu phakade amen. Ubukele khona ekhaya kholelwa yonke into izawukhanya Mthandazi Dlamini epetitive eMpumalanga ngokuhlala yonke indawo ngenithemba futhi ngiyakholelwa kunina nithi ningabami ngabalandeli bami kunye nani egameni likaJesu. Haleluya. La khaya sihlola online na ukude siposte newasho zifika kwe net ipost ihleli delay babukela bakhona ekhaya please understand once network number so kuyilona manje ese in charge etintweni takho but soon kuyikhona umuntu ehleli imoto ideliver into zayo Nkosi imbusise ngiyabonga mina nesithunywa samanzi into yami yasemanzini egameni likaJesu amen.